Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Molo sanibonane ningizima Afrika igama ulinde kuhle usibongiseni ngakhumalo manje gebegeme salebuzana ngidlula kanjani into ngethemba uthando ngethemba inkuza abanqede ucijo into abayikhonjwa ngoba sabukhipha seqanti bafowethu sikhona kwenzeke podcast sixamalazile sikayona ke TLB kodwa nje sixamalazile lapha enguleni zokuxhumana ingoma emva kwenye sithi hloloza phambili zime emanzini emumva yabona seyishintsha nje lento ngiqhamuka kona ngoma ke mina ehlala Nkosi nina besilo ngiyalibingelela ngiyanemukela kuhlelo nami phambili uma ungakayi ku YouTube yo subscribe siyacela usubscribe kuma page ethu onke Facebook TikTok account yethu sifollow lapha kwenzeke podcast sihamba phambili ke sikulethela izinto ezahlukahlukene ezimnandi ezikuthokozisayo yabona namhlanje ngithe ake ngihlala ekhaya kithi ngihlale ngakithi ke ngithi nje lapho oLundi futhi kahlahle mina nasi ngoba kahlahle uceza noLundi noNongoma kuyinto eyodwa mayithanda ngayithengele edolobheni lakithi woNongoma mayithanda ahamba usithengele edolobheni lasoLundi isekhaya nje kahle uyabo so namhlanje ke bafuthi sikuphathele ke the one and only uThishela uMaganga umfoka Mlotshwa insizwe yakithi ke kwaceza le ephethe ama album awu3 avutha yaqala ukungena emculweni ke kaMaskandi ngo2016 kanti ke njengamanje iphethe ke ama EPI awu3 kukhona eshisayo nje manje ayephethe isihloko sayo sithi ke wehluleka kanti ke ningizima Afrika yazi ukuthi ke namhlanje sizowethulela yona izoshayela bukhoma sisemphela ndaba #ke uphazamisa lona wasezinkundleni zokuxhumana sanibonani futhi ngakhe kamagoli ngane uthi phela hlala kahle thanda wena unyakaza onganyakaza mkhaya wenze njani angebe ngisanyakaza masonje awusanyakaza ngisanyakaza so sekusetshenziswa asibuyele mfowethu sikwamukele kwenzeke usona nje mkhaya wami ukuze sizocosha wena asifuna ungakucoshi sifuna ukucosha wena uyabo asikubuyele sikwamukele mfowethu kwenzeke podcast angibiyelele mfowethu usonele kabi ungadini omkhaya khona ngiyaqatshwa nje umsuku uqoqa wasemzini nakhona khona bezongithola uzothola kahle bengasho ukuthi uyabona ke labaculi benani balethayo abazakala ngithi phela imshini esayisebenzayo usele umhlobo omdi iyeza le uthi uma uyiphusha yabona makulapho nje ubona lezi ensizwe awukhuluma lapha awusikuzo mkhaya ngoba mina ngimangilanda iciko kunesigatshana enginaso ngithi semphela ndaba yabo emphela ndaba ngekho ngaziyo kuphela ndaba thatha into yethu mkhaya ngaliyana ekhulumayo ufaka izithupha zakhona mfowethu usibingelele uyabo ngoba into yakithi isekhaya ayike engijabulisa nje ngokuhlala nabaculi bakithi ngoba uyabona kuthiwa ibuhle uyabona ukuthiwa kuyekuthiwe umuntu muhle ekhaya usupportwe ekhaya manje mawuphethe into yasekhaya uba nomfutho ngisho ungekho ngoba into yasekhaya cula qhawe sokweseka akekho ungayifuna ukusupport ingane yakwabo kusho njalo kuthiwa icula sokweseka bese sitakha lapha inombolo kodwa asabe mkhaya so speta the one and only uThishela uMaganga abafethu from oLundi kwathesa mkhaya wami kahlahla angazi ukuthi umkhaya ikwethu isendlini mfoka Mlotshwa ayikhali suka ngubalo sengiwashela impahla zami manje uyena lo muntu owayengilwisa ethi ngithathe inamba yakhe uyena lo muntu owayengilwisa ngubalo sengiwashela impahla zami manje uyena lo muntu owayengilwisa ethi ngithathe inamba yakhe uyena lo muntu owayengilwisa kanti nathandana kanjani nina ngambuka wangibuka sabukana ngashawa luvalo mina ngaziphi isibindi ngaya uye wangibuka kanti nathandana kanjani ngiyakubuza ngambuka wangibuka sabukana ngashawa luvalo mina ngaziphi isibindi ngaya uye wangibuka ngiyakuphazamisa ke yena mkhaya faka ulayini nanthanda le kanjani ngubalo sengiwashela impahla zami manje uyena lo muntu owayengilwisa ethi ngithathe inamba yakhe uyena lo muntu owayengilwisa ethi mangibheka yena engathandana nawe
kanti nathandana kanjani ngiyakubuza ngambuka wangibuka sabukana ngashawa luvalo mina ngaziphi isibindi ngaya kuye wangiphoxa ingiphoxelani ntombi faka ingoma emkhaya faka nje emkhaya awaya kwethu ngifuna idle ngoma suka baba awuhlala zaphambili sifuna nje emuva thandana engangimncane ongimthanda umuntu wangihlukumeza uthi useqalile manje uyawabona amaphutha ngathandana engangimncane inhliziyo idelile manje useqalile naye usethi moya lungiso uyawabona manje amaphutha thinta mkhaya sempela ndaba #empela ndaba #kwenza podcast #shisela magama ukhoma kwenza podcast uma umthanda edlala ngawe uma umthanda edlala ngawe mlindi ungamali ethe sekuthanda ethe sekhethile lesumbonisa umuntu njani uma umthanda umuntu edlala ngawe umthanda edlala ngawe ubomlindi ungamali ethe sekuthanda ethe sekhethile lesumbonisa unini ukuthi njani lesumbonisa ukuthi ungayenza lento ayenzayo lesumbonisa ukuthi ungayenza lento ayenzayo uma umthanda edlala ngawe umthanda edlala ngawe abantu banomona futhi abestudio ngiyabaza kumona ufuna ngithi mangiqeda nje wawabu ngabani uyishayile wena okay ayibeka mkhela ngaphethu sixoxe mfowethu usibeke nje mfowethu ke sithi nje qaphu njengenkabi yakwethu mina usungidelisile usushaya kwabola wena ulimi la ukuthi uyalazi usushaya kwabola mfowethu asibuyele back siqale phansi mfowethu lento mina ngikwazi ukuthishela kanti wena uthi uma ungixoxela ngoba sixoxe uthi wena hayi ngangiqala mina emkhaya ngo2016 ungena kulento yomculo sithatha usibeke nje mfowethu ukuthi ungene kanjani kulomculo kwaMaskandi babeningi amagender ubungawashaya wakhetha uMaskandi nokuthishela kuhlangana kanjani kuze kuphume wena ngoba uyisiqu umuntu uwedwa kusho ukuthi nje ngiqale ekutheni ngeke ngithi ngizalwe ngitshela ukuthi ngizoba umculi so ngikhule nje sigida ingoma khona insizwe zayigida ingoma apha ngathi kuthiwa ubuhle benkangala kushamene ushamene awuphela ukuthi ushamene besifollow sake lapha manje uthole sekulula ukuthi siqophe idephu siqophe ingoma okunye thothi okunye kwenziwa yimi ngiqhamuka nje nengoma iziyamukela insizwa ziyijabulele yayisithi lento ngiyakwazi ukucabanga into engathandwa abantu kubeke eceleni bese kuthi ma ngiya ongoye sengiyofundela ke lo uthishela ngithe ngo2014 angezinyaka wesibili sengithenga lesi siginci ke manje ngibona nje uMaskandi uyaqala uyatrenda ke manje hayi bengivele ngikuthanda nami ngulakazelela hayi bese ngithi hayi ngoba umuntu ubuyabhorekela ake ngithenge nje nasi siginci ngoba ungathengi nabantu kaNasfasi ngingasithengela khona njalo ukuthi ngizocula ngisithengela nje ukuthi ngifuna ukwazi ukudlala ngoba bakhona abantu esasigida nabo ababedlala siphikisana nabo manje yabona uma ukuthi thina ngakithi akekho kwazi ukudlala isiginci sengazi ukuthi manje siyahluleka ukuqala nje ukufunda isiginci ngizoprova lokho ukuthi hayi noma benazo ngale ngaphesheya kodwa mina ngeke ngihlule lento ngasithenga futhi maye ngakhona manje uthi wasifundisa mina ngawuqamba mama usho nje hayi ngabona mama wasifunda kanjani isiginci ngiyaqala ke manje ke ngibuka ama video lapha ku YouTube ke ngibuka ama video ku YouTube ke bese ngidibana nenye insizwa engicount yangisethela sona yangapha enquthu ukuthiwa lungisana
isethe-ke wakushuthi ngisithenga nje mina sengize ngicaka nosilahla ngisithenga nje lento ayisetheki lena ayifika isisethe-ke lensizwa suka lapho ngaqala lapho ukuthi uma ngishaya ngizwe ukuthi hayi ngathi umsindo nje ngaye ngawuzwa-ke emhlabeni ngase lokhu ngijwayela ngicabanga ukuthi kwathi kuphela inyanga esithathu wasekuqala sekukhanya ukuthi hayi khona into eyenzakalayo yeah manje ke okusuthi uma usulapho ngoye ke manje yayisingena ke lento ijula iyangena kanjani uma uqeda isikole sithathu sibeke kuleso sigajana ususongoye angithi ke manje isiginci uma udlala na kanjani vele ingoma izoyifikela uzofika udlala ezabantu yebo bese ufuna nawe ukuzenzela nje kwakho ubontu uyakwazi kanti lokhu ziyifikela ke kuthenga bengenza unyaka ogcina 2016 bese ngithi hayi ngoba sengeke ngidlala ingoma hleli kanje endlini bese ithi lensizwe ile ngoma yakhe ingasebenza yabona sengithi hayi ake ngiyithathe ke lento ke ngizame ngise studio hayi ngingeneke lapha na ngisho ngicela sephi studio ustability kola ngitholundi yes siyoshaya ingoma lapha na eyayithi hlanganani ngihamba nenyinsizwa lapha ekuthiwa Madiba noMasondeza yayisishayeke le ngoma hayi beyithande la bengisondelene nayo bethi cula qawo sewaseka bese lokhu siyincenga ke nje ngawuthi ke ukusuka kulapho kuleyo ngoma bese hayi sibonta siphelelise sure ngeze album ngihamba nenyinsizwa yakithi ke eyayithi izinto ziyenzeke title yayo ngawuthi sayiqala 2016 kodwa ziyaphelela yonke 2017 sasesidedela yes wadlula lapho hayi angangabuya 2018 noba ngibonanga kahle 2019 ngabuya ngealbum ethi izimani kwenzeka ngeCovid-19 ngicabanga ukuthi ke ngaze ngawufika kwimpucuzeko ngaleyo album kodwa ayingadlala kusesekuseni lapha ngo5 ntambama sibuya khona sonke mkhaya sibuya khona so ngaphinde ke ngabuya ngo2022 album ebithi intombi yomxhosa ngicabanga lapho ke bese kuno TikTok lapha ku TikTok njalo ngathini ngikhona manje ku TikTok kodwa ngiumuntu nje oyidlalela isiginci ucela ingoma yomuntu ngisuke ngihlala ucela ingoma yomuntu ngisuke ngihlala ngingakawunaki nje nami uTikTok ukuthi ungangisebenzela yes ebese ngiqala nje ngithi hayi manje ake ngijwayele nokuveza ezami cathi ingoma yami oqala engathi yawunyikazisa uTikTok yayithi umthakatho oyinkinga wasekhaya yes wasekhaya mavemo wasekhaya kanti le le ishuthi yamumva le umtswarela ngizekuyo utheke makusuka lezi dube ke zeyingxabano lezi ezibeze ikhona lapha kubanga lento yezilimi kuthiwa amazulu afuna ukukhuluma ezinye izilimi ngase ke ngithatha isiginci ngithi ngiyazenzela nje ivideo ngayenza ngikhumbula hla ngo9 ebusuku yini lele ifuna kwaZulu waseyagubha umtswarela yeyi esukuma inkundla kwasala ya video nama comment ango 1200 ngiyiposte ngo9 ebusuku kwathiwa sayifuna le ngoma ngaze ngethuka nami anginawo ngisho imali leso sikhathi ngikhumbula kahle ukuthi le yamali ngayinikwa lensizwa ya umthobisi ngoba kwakade konke angade ngibhizi ngaye ekhaya le MOA impahla lezi ngigqokayo wathi yabona basebeyifuna kanje singabe sababambezela aliphelele liviki sikhona ngoba ngithi angena ngisho imali ngashiya ngisho imoto ngagibela amatekisi ngawe imoto izofuna upetrol omningi ngishona eThekwini first ngene studio ayisishayile JMT ke manje kuze kunze bungu yes Emlas yes bese ngithi angithole nomjolisi ngibiza umjolisi lapha na angene lapha siyishayile ngoma hayi umjolisi kada aqasha ukushaya amamiliyoni iveli bale ngalendlela khona lapha engangifake khona ke ivoice kangizwe avela ithathu ngizwe ivele ishuthi ifike ngenye indlela naku uyayithande ngalendlela aqale ke manje aphoqa ukuthi ngene emcimbini cabanga ukuthi imicimbi nje impela yazi yala ko 3 ayisebenzisa nje umkunzi bakhe ukuthi ngigcine ngoba ufuna le ngoma ngiyiperforme beyibona abantu so ngithe vele sengiyabuya ke lapho sengizokhipha nje abantu sebengibhekile kodwa nje alert ngesilungu ngathi nje ingoma eyaqaqa amafindo nakhona njalo evideo ngiyenza nje sengithe vela indaba yomculo usiyadabesela yabona pheze ngapha bafu laba bethi cula qawe sokweseka hey bake besho phela mawubona nawe ukuthi hayi lento ngathi ayenze ngendlela ofisa ngayo ugcina usulahlekelwa yilokho nje yalibuyisa ithemba mfowethu yathi mayilibuyisa iEP engabuya lapha yena engoma ethi sengimblokile yes hayi
bhidliza amamiliyoni kumanje saqhubeka nawo ku Spotify. Yeah. So kusuka lapho ke bethi abantu basebekholelwa ke kimi. Nangapha njalo esikoleni ke lokhu kuvela indaba ukuthi ingane lokhu iphasile lelathishela waba Ngoba nokubuza. mina ngikwazi lapho mina before umtswarelo mina budi ngikwaze ngezingane ukuthi yabona mangilandela because nami umuntu okhuthele ngapha esikoleni osithandayo isikole yabo. Mangiyilandele lensizwa hayi ikhuthele nje esikoleni sayo and makade kuphuma ama result hayi ayasherwa nje kumnandi. Akufihle lutho ngoba vele into isokuthi nje ziphasile. So ngokunye lokho kwenza ukuthi abantu bengithande kakhulu ukuthi entweni engiyenzayo kodwa futhi angikhohlwa ukulekelela umphakathi ngoba phela leyo kuphasisa izingane baye bethi abantu ke yona into oyiholelayo vele kodwa ayilula njengoba abantu becabanga. Le anti ibiza ukuthi sikise ungaye ekhaya ibiza ukuthi wena bethi belela abanye awulelo singena o6 singena ekseni singena o6 ntambama so yonke lento angina holiday anginamgqibela nginasonto yabona makwenzekile nganomgqibelo kusokufanele ngiyoperforma kodwa ngakusasa ngoba ngilapha nje kusasa ngingomlungu ufuna ungenile yabona ngoba ngilapha nje nivakashele la eGagazini emntubani no ngibheka le yabona le isikole but ibaleke endlela oba mina ngangashi ngavolunteer for 3 years mangaphosisi ngoba u2014 15 16 ngishaya mathematics lapha nebalo yabo ngihlanganisa kahlangani kodwa leyo kusebenza ngemigqibelo ngamasonto and I remember ngangifundisa ugrade 10 ngifaka ngalezo khadi hey umphakathi ayongezwa kahle uthi kunendoda nje vele ufaka umuntu ofuna ugrade 10 ekseni ngeweekend ngomgqibelo yabona sizama ukuveza ukuthi ukubaluleka ukuthi ukuphasa ungaphasa noma uthisha kumsebenzi ukuthi aphase kodwa kudinga more work to do that. Isikhathi lesi sisinikwa uhulumeni nje kuyivala sincane kakhulu. Kunomsebenzi awukalele ngoba uma uya ngaleso sikhathi yabona makuthulandela isikhathi sahulumeni sithi uzoqeda ukufundisa ngomhla ka9 ngizibona June 10 11 kuyaqala ukubhala umbuzo uthi ingane kuyikhumbuza nini yonke le so kufanele ube nesikhathi esiningi sokukhumbuza izingane ukuze ube nesikhathi esiningi sokukhumbuza izingane shuthi kufanele usheshe uqede lento okuthiwa ifundise ngeke kwazi ukusheshe uyiqede mawungangena umgqibelo namasonto ngoba lesi sahulumeni sithi siphela namhlanje seziyabhala kusasa izobhala nezingane ngoba isayikhumbula lento oqale ngane ngiyakuzwa mina kunjani hayi mfowethu ke ngifuna ukubuka ke mina khawula kwethu ngoba lento yokuduma iyezinto ezibalekile esizithandayo sonke esilandelayo wena usuyabona ngena kumtswarelo ke manje ubuyise ithemba kuthini ifilimu edlala kuwe uyabona ukuthi awungafika mina kababa noma hayi usathukile kwenzakalani hayi sengathi ngizwa ngabantu namanje mina lokhu ngiyimi mina webhuti mangihalela igwinye ngihamba ngothenga igwinye angeke nje ngize kuthiwa oyongishutha mhlambe ethi ngixayeke lokwakhe lokho mina ngiphila into engizokwazi ukuyimela angiphilele ukuthi omunye umuntu uzothini ngoba kuzongxaka lokho so nje ngithi ngizwe ngabafowethu enginabo ngibona abaze mhlambe kokunye bengivikele kakhulu ukuthi mina nginakile ukuthi hayi mina mfethu ngiukhetha nje ngingwakamlojo mfowethu mina engizama ukuthola okusho ukuthi shuthi kuthena uma kukufica izimanga wena wanganaka lutho mhlambe manga haye nginake khona la kuzongishaya khona iningi labantu lento engiyichazayo ukuthi ngiphila umina mangidibana nalo lingitshela ukuthi lithanda lokho so kushuthi mangakushintsha bakhona bazohlehla ukuthi hayi nange ngasenzi lokho esimthandela khona ikhona ingqinamba ekezibe khona emculweni ngokuhlukana ngane yakwethu ikakhulukazi njengoba wena usebenza ngapha kwi-industry yomculo uphinde ube ngapha ekufundiseni umanage kanjani ukwenza konke kanye ngoba kubiza ukusebenza kanzima lonto leyo ukwenza kanjani wena ukuthi uphume because ngapha emculweni hayi uGoliath ngapha esikoleni hayi umanqenqisa konke kuhlangene wabona mina ingoma enginazo la eyisefonini yami ezikwi-computer yami uthe album yakhe ina 17 tracks ngithi hawu angizazi ingaki so into eyenzakalayo ngapha nje kokumculo waba nokubuza uyiqophane lezi ngoma mina ingoma ngiyiqopha noma yini mawukhona ifoni yami nje eduze ngisho ngihamba nje sihamba sisoko ngibona ukuthi ngisala ngemuva kancane khona into esingiphazamisa nje fast sekufanele ngiyirekhode la bese ngishiya kanjalo ngifike ngilalele endlini ngithatha isiginci so mangiphuma esikoleni ntambama
ngibusiness ginci business ginci nje ngilungisa into zami mase ngisesikoleni futhi manje ngisesikoleni nobhuti ngisesikoleni lokwangempela mhlawumbe ngangibona nje la ngigijimela ngenzani kodwa mase ngisesikoleni so sengisesikoleni noma iyazwakala lento eyibuza iyahlulana lento yokwazi ukumultitasker yokwazi ukuthi ube ubest ngapha kwemfundweni uphinde ube ubest etalentini lakho ububule ugabe khona ubuchule obusebenzayo akwazi ukuthi noma kuyinhlanhla ngeke ngithi mhlawumbe kuyibafowethu mhlawumbe kuyinhlanhla uyabo kodwa nje akubamisile ukuthi umuntu abe good esikoleni njengoba sebenza usibona siphusha mhlawumbe kwenzeke sisishama imisebenzi esiholelayo like esenzayo ngiyakhuluma nje lokhu mangikhuluma nomuntu osuke sesigabeni lesingisicabangayo ukuthi talent wise siyaphusha and educational wise siyaphusha konke kubizana le nto leyo isho ukuthini mhlambe okunye okudala mhlambe ukuthi ngikwazi ukuyimela le impilo engiyiphilayo lokho abathi lifestyle indlela engikhuliswe ngayo mina angiyena umuntu oluvanzi mangithi into eyangithengisa isiginci ngizothi ukubhoreka oqala ngoba angikwazi ngeke ngithole isiphithipithini mina la engisebenzela khona uma ngekho esikoleni noma ngekho endaweni la kuthengwa khona ngisendlini ayikho kwenye indawo oyongifica kuyona so lipheli weekend ngaze ngivele eminyango ngibhizi ke lapho ngathi nje nesiginci sami so kusho ukuthi kulento ebuzayo into engathi mhlambe ngikwazi ukuyenza ukumanage isikhathi nayo umaka umanage isikhathi esomculo ngenza sure ukuthi ngiyasikhanda esasesikoleni ngenza sure ngoba vela kukho uye ngathi ngizobe ngikwenza uma ngekho esikoleni kufanele ngibe sendlini uma ngekho endlini kufanele ngibe sesikoleni so yikho akukho kunye ngathi ngizobe ngikwenza uyofipha unkosikazi wakho kodwa lapho ngizohlala naye busy kangaka ayubusy ngeke phela thishela ngapha ayuzohlupheka ingane yomfazi iyo kufanele iyamukele kufanele iyamukele makwenzeka kuyifika ibhizi ke sizibe khona manje nokwenza ngibona ukuthi igama liyakhula ilena ke yokwehla wenyuka bizwa ngapha abantu bafuna ukubona abantu bafuna uzobashayela ingoma so noma ibiza khona ukuthi ube nabantu abazokweseka ngoba okunye kuzogcina kugqilaza uwedwa nginenhlanhla ke ukuthi mina la ngisebenzela khona ngathola izingane zakwethu zingiphethe kanje ngeke ngifice ngihamba ngedwa ngizobe ngihamba nazo mangiqeda nje ukuperforma zithi hlala ngapha usayishayela imoto ukhathele nakade ugida siyoma ejozini ngoba kusasa ekseni sikwamlungu so nginabafowethu nje abanjalo ke le kunaleyo support nje ngiyithola kakhulu kubantu engisondelene nabo ngingebona kuphela laba abale ngisebenzela ngakhona nabafowethu nje labe engikhule nabo ekakhulukazi lezi insizwa nje enginokuvela nazo mangisemcimbini support yazo bethi yele nenza ukuthi kokunye ngingaboni mina ukuthi mhlambe kuyangqilaza ngoba bakhona babamba lokho babambe lokho ngithuke yabona ngisikhulumela lapha nina ukuthi yazi maganga mangikhuluma nawe ngiyavuseleleka ngizokhuluma iqiniso umuntu owuwe yabona umuntu mayihuwe lapha yani noma ufisa ukuba uye noma ufisa ukuthi abantu abaningi bafane naye le yokwazi ukuhlanganisa isikole netalent ungamola ngigxila kuyona ukuthi ngiyazi ukuthi le yesikole idlala indima le yetalent idlala indima ukuthi ngiyashoda ngamandla ukuthi singayiqinisa kanjani emphakathini noma kumaciko ukuthi iciko la kwethu iphushe lesikole ayiphazamisi italent nali talent futhi aliphazamisi isikole uyazi ke leyo webhuti idalwa singathula kanjani uyazi idalwa yini leyo kunenqaba abafowethu abake bengithinte umuntu ongazi manje ubone ngazi ukuthi nje mhlambe ngiqala ukwaziwa ngonyaka ophelile iningi lethu lifuna into esheshayo mangichaza ukuthini lapho ngichaza ukuthi uma kuthiwa nangumjolisi sevelele most yethi mjolisi ngicela ukusebenza nawe noma ngicela ungiphushe yabona ngisho abafundi isikole ngiyayithola leyo message yena nje uthatha udumo walibeka phambili basekhohlwa impilo ukuthi lento yokucula ayiphelele studio le nto yokucula ihamba ibanga elide
umsebenzi ungawucula impela ube ngaka kodwa futhi mawungenazo indlela zokusabalalisa kahle ufike kubantu yonke ke ezinye indlela izidinga imali ngiyabona imarketing ikimali mina ngithe ngizokhipha ukuza lapha e-studio nje soxoxela udaba kuyimali ngidinga upetrol ukuza la ngizodayisa igama uyabona so ngithe ngizokhipha i-album le ngiyawuphelile ngangiprinta ama poster egcwele idolobha lonke laseJozini ngiwafaka eyazayo emkhuzi ukuthi wonke umuntu abone ukuthi hayi la endaweni khona ozokhipha la yabona yonke leyo nto idinga imali abantu izinto eziningi abanga ukusuka kwami le ngizokuthola kunomcimbi workshop ngazi kahle ukuthi ngeke ngithole ngisho isenti kufuna imali ngoba ngiyophusha umsebenzi lapha abantu ke bayakulekelela uma bekubona nawe into yakho so yingakho ke mina ngithi hayi ngifuna ukugxila kakhulu kulokho okuzongiqinisa ephaketheni ngoba nokucela ngiyakwesaba ngiyakuzwa yeah ayi bafowethu ijule kakhulu mina ngiyanikhuthaza insizwa zakithi ukuthi mawukhuluma ngesikole ukhuluma ngetalent konke kuyahambisana kukwenza uvuleleke kukwenza ukuthi ungabe nayo ingcindezi kukwenza ukuthi ukwazi ukuthatha izinqumo eziqondile ngoba ngiyacabanga emagangalana mfowethu ukuthi masikhuluma ngomculo wakho uma ufaka online awubanga nayo ipressure because konke lokho masikhuluma ngomarketing udinga umqondo ovulelekile ukuthi uzokwenza kanjani iziphi inkinga ezikhona iziphi izinto ozokwazi ukuyinqoba ubhekane nazo uyabona ukuthi kuningi kanjani okubhekayo even nemali icapital ayidinga ukuthi uupload umculo uhambe indawo njengoba uchaza so ke angazi mfowethu ukuthi ngiyafisa mhlawumbe to add more kwigenge entsha ezodibana le video because ikwenze kwenzeke njengoba sithi kwenzeke it's about that ukuthi asithi masihlelile singagcini sijabule kuphela ngomculo but akube khona into esizifundayo akumane kubhori podcast ibuka abantu abawu5 but labantu abawu5 one person uzothi kodwa ngafunda kule podcast ukuthi siyigcizelele egengeni asifundeni bafethu siwathola ama qualifications ethu kumanje uhlezi nama graduate la yabo izinto kodwa iphusha futhi ini italent what a wow kunjalo ngaza wethu mhlawumbe abantu mabengafunda nje ukuthi isikhathi selapha yonke into yabethu kwesi isikhathi ezinto siyayiphoqa nje kanti isikhathi singakavumi ngoba mina nje ngene emculweni kwakune language ethi mawufuna ukudlala emsakazweni uyadisa mawufuna uqasha emcimbini kumanje ingoma zami ziyadlalwa nje emsakazweni angaze ngikhiphe nje isihlalo yabona badonswa yumsebenzi mina nje ngaka Nkosi yami akekho umhlelo omcimbi angamfonela ngathi ngiyacela kusangihlolwa namanje ngoba ngeke ngasho ukuthi nginamahloni ngathi ngicela uzongena ngaphandle makuthiwa ke hayi angibheke imali ngithi nje promotion nani kodwa nje lemicimbi emkhulu kuthiwa ngithi hayi mhleli liveze lami igama libe ngcwele bafuna sisebenze kanzima maganga kunayo into esiyiphethe la ngesikhathi sethu kumnandi ukuxoxa nawe ukuthi ke kumnandi ukuxoxa nomuntu oyi understandayo lento esizamayo wawuthathe nawe isempela ndaba singena khona ke njengamanje sifuna ukuthi sikujabulise sikufundise kodwa futhi bese sikunika nolwazi ngoba kufuna kuhlangane konke kube into eyi1 okubalekile kodwa kakhulu injabulo ngoba injabulo yamkelini umuntu hayi yamkelini woza bodi cofa hlezi the one and only maganga bafethu umuntu osake olundi lapha kweceza akayena nje umkhaya kuphela ukwethu endlini nami ngiyakholosha ngoba ngihlezi nezakwethu eziyomba ithuna mase kufika ikhathi kunjalo nje ngithi wehluleka manje awusuka ngikuthando wena wahlala usuyangihlupha uba ngisicefe manje ngiyekele nami ngijabulela ngona wehluleka ukungithanda uma sengitholo zongithanda usunomona yekelulwa nenjabulo yami wena wehluleka ukungithanda uma sengitholo zongithanda usunomona yekelulwa nenjabulo yami wena yekelulwa nenjabulo yami wena hayi nisimafrika akonakele chok awuzole into leyo hey yami baba
uthandana nomuntu oposta nayo ibhadi Ayiziyakhala manje. useyoposte ngathi ulahlekile ngathi ufuna amaphoyisa manje yazi ukujola nomuntu oposta nayo ibhadi sasivumelene ngokufihlana useyaposta manje safune kujola nani umuntu mayijola nani nemposta nina neposta nani akakapheli nosuku sithandana usuposta ku Facebook uthi thumisane bangani Yizakhaya. Siprove ipoint sempela ndaba #uphazamisa ihlezi nawe. Ay. awungilaleleke la ngizoyixoxela yini Thula mntaka Khumalo ukonke zalilalela. uthi uqeda ngolesihlanu ubhala kanti lutho uqeda ngolesibili ufuna ukudlula kwamfana azafike ekhaya ngomgqibelo uthi uqeda ngolesihlanu ubhala kanti lutho uqeda ngolesibili ufuna ukudlula kwamfana azafike ekhaya ngomgqibelo ngiyakufisela ngenye imini usathi udlula kwamfana uvela ushawe nyoka bekubuza ubuyokwenzani la ngiyakufisela ngenye imini usathi udlula kwamfana uvela uvuke umngoma uhayize kuze kusemnyama laba badlula kwamfana badlula kwamfana badlula kwamfana badlula kwamfana bafike ekhaya ngomgqibelo lokho esuke ngolesibili njalo erace angithi ke lapha okufike kushayisana khona into esiyibona emsebenzini nangapha emculweni bese ikhala awasilmake lingakhafi Ayifane ngalelo mfana wethu. lonyaka lona Ay. Suka. asilmake lingakhafi lonyaka lona Sikhale sangeni mntakwethu. Mntakwethu. thina silmake lingakhafi lonyaka lona babe memeza ngotis babe memeza betha sazo adlimali besho bedlimali bengawathengile amakhava neyahlala ndini babe memeza ngoDisemba babe memeza betha sazo adlimali besho bedlimali bengawathengile amakhava asilmake ngakhaviwe kulonyaka Hayi bathi yakhala bafowethu lengane. Hayi. lena lapha hayi Ayinagama yini? hey cha inali igama nale lapha rabelungu bathi washback Awuno name ke lo. ikhona negama manje ngishiyile ekhaya U12 ngiyamazi u12 uchoma ngaye u12. hayi lesi satholakala lesi lolu gode ngisalifika esitolo lo Oh sengisholo u12 manje u12 mangathi unzima ukufunda. yafana Wona yafana. Oh. yafana nje basuke nje bekhanda ihaba Oh. kuyukuthi nje wona umsindo wakho uphinde kabili uyadablisha Oh. uyidlala ngendlela efanayo ngibamba lapha engibamba khona ngishaya lapha engishaya khona Hayi no. No mfowethu kulungile. Ake sihlale la kwimbuzo yethu emithathu. Kunalento okuthiwa imbuzo u3 ke bhuti la ekhaya. Kumbuzo u3 esinayo isebalekile mkhaya intelezi yakho. Wemkhaya
Yimi vele ojwayele ukubuza imibuzo. Sekubuzwa mina yiwe madoda. No, umkhaya yakho liyakho. 3 questions ningizimu Afrika imibuzo emithathu. Lana nje suke sibheka nje iciko lethu ukuthi libona kanjani. Just general questions, imibuzo nje evulelekile. Uma ukuthi iciko lethu libona ukuthi hayi lidade emanzini, ngeke likwazi ukuphendula cha siyawudlulisa nje. Bese sidedela umbukeli kwenzeke ukuthi asiphe leyo mpendulo. Simple like that. Kunjalo nje. Yabo? Question number 1. Sihlukeneke ngeinhlanga. Noma uhlanga inhlanga kodwa yes uma ukhuluma ngamaZulu Maxhosa kanjalo abelungu njalo eningizimu Afrika ngicabanga ukuthi sibaningana khona ngokwezilimi ilimi esinazo la zu 11 sesiedele lo 12 ke lolu Masai sign language iluphi uhlanga olungolesithathu ngobuningi olungolesithathu yes khona number 1 2 3 ngimiyeke number 1 ngenhloso ngamiyeke ku number 2 ngicela ungiphe number 3 ngobuningi mana ithi ufike kube yithi yini ngobani uZulu lo akona Maxhosa abesithathu awubona ungangibuzi impendulo yakho leyo ayi isho njalo ngobuningi ngicabanga kanjalo ngaze iphi isikhathi ngempela sokuyinaka kanje kodwa ngicabanga Maxhosa hayi kulungile t-shirt mukele kwenzeke makela u-t-shirt thank you Qhubeka number 2 question number 2 inkonjane yakhela ngodaka inkonjane yakhela ngodaka isaga ke lesi saga ngifisa ungichazele ukuthi sisho ukuthini umkhaya uyayazi inkonjana uyazi yakha ngodaka kusobala uyazi ukhulele emakhaya kusho ukuthini sichaza ukuthini masithi inkonjana inkonjane yakhela ngodaka inkonjane yakhela ngodaka ke kwenzela uthisha izojabula phela izingane zakho yaza ngesiqala ngesiqala isempela ndaba inkonjane yakhela ngodaka mana kodwa usihlazike nawe mawusibuka ngizama khona ke manje naye inkonjane yakhela ngodaka lapha matshene maweni mala phela wangihleki la ngapha yangiphazamisa ngicabanga kahle ucabanga ke bona inkonjane yakhela ngodaka hayi ngeke asoyiphendula lenye ilanga cha nje yabaleka ayikansi inethubane idlisa uphuthu kwa Steve ikuphi akusho njalo kuthiwa kwa Steve okay kune question yami yokugcina la nansi mfowethu na inombolo yazi nginiya mabomu le nombolo because ngiyazi wena wenza ufundisa geography lapha esikoleni vela awubalabali nginayo inhlosana yokuthi 7 lapha o7 aba u7 should u7 oqala kuba u7 aba u3 kuba u7 aba u3 uyinamba nje umbizela lo number uthi thini le yes 7 million yeah 777,777 nje ngicela ungivale lo number bayibona ababukeli hayi ngeke ngicutsekile ngempendulo yakhe angazi mina ngisho ukuthi uright angisho ukuthi usaykhona sasikhonkosini kodwa nje million le bangaka aba 7 no 7 yeah million mo 6 hayi yiyo le number eyibizayo le 7,777,777 okay hayi Ningizimu Afrika bekungaka yabonke imibuzo elula lena yabonke yakona ngabona ukuthi bengizokuqinqa ngakwethu ngibulala ngiyakubulala ngakubuza nami cha ungibuzi phela uyimpendulo ngeke bafanga kahle nawe
Fanele ngigadle lami. Ikunkulunkulu yalidala letsha yakwazi uliqukula. Sekophendula abalandeli. Unkulunkulu yalidala nje. Yangalidala letsha yakwazi uliqukula. Ijolile angazi mina angazi mina umsebenzi wami ukubuza onjiniyela umsebenzi wami ukunginika izinto mina ngizokhuluma lezo zinto alright Yeah. mina futhi angazi ukuthi ufuna ungibethela mfethu Hayi sibonga. umgayi ufuna ungibethela ngafethu ukhipha umsebenzi omusha ngifuna aqala sibheke wona ukuthi ukuhamba kanjani bese ubonga nje mfethu support ngoba kuyezinye izinto ezincane singazenzi ezinkulu ukubonga nje abantu bakho mfethu noma abantu abathanda bomculo kanjalo kwamaskandi nje in general ukuthi bafethu lento eniyenzayo yinhle yokuseseka singamaciko ngokuhlukana kwethu Leyo bethu ifuna ukubongwa ngazi kuze kube njani. Yes. Iningi labaculi nisoro labalandeli bamaskandi seliyayiqonda lento yokudayisa einkundleni noma kusekhona leyo ngcosana enokudideka kancane ngoba mhlambe okunye kwakho yithi esingabachazeli kahle ukuthi idatha ali download ingoma kodwa ile stream uyistreama kushuthi uzoyilalela uyishiye khona lapho ilalele khona makuthi uyilalela ku YouTube izosala khona lapho wazi ukuthi ma uyidownloada uma uyidownload usebenzisa idatha kuphela akazuzi lo mculo cala nje ukuyiphinda le fanele ma udownload ingoma kube ukuthi kule app odownloada kuyo uyayikhokhela njalo ngenyanga yes ma uyikhokhela khona kushuthi kufanele kube khona into ezimali ephuma yakuleyo app kodwa ma uthi nje uzodownloada ngama data kuphela abacula abazuzi lutho lapho ngicela nje abantu beyinaka nokuthi ke siqinisekise ukuthi ma udlala ingoma zamaciko qinisekisa ukuthi uyidlala ku channel yakhe iqemu ziningi ma udlale ngamagangathishela ngena kumagangathishela ufike udlale khomsonzo ukuthi ngiyabonga nje kakhulu iEP yami le ngisanda uyikhipha ayifana last year kunengoma ezimbili ezavele zahamba phambili sure kulokhu ngiyibona ziza zonke oh yes yabona zisukuma zonke amazwi kaMkhwanazi ngamthanda umuntu kanjalo kuyawehluleka nathandana kanjani esayihola phambili so ngiyabonga nje kakhulu isupport nginethemba futhi ukuthi kule album engiza nabangibatshelile ukuthi ngifuna ukuyihlukanisa lezi ngoma ngisuke ngaba recordela zaningi yes ngoba bezo 17 nje ase ngiphungula 4 kushuthi kusele lo 13 yes so ngizobanika nje bona cishe angiboni ukuthi August yophela zobe seyikhala ke lapha khona ingoma lapha nethi wemphathi wami lemali ongiholela yona encane kunalento engiyenzayo ngelinye ilanga okusukile sahlala siphendukayo uzokwenza lento engiyenzayo ngiyabathembisa kukhulu okuzayo lapha ngaba mfowethu ngibonga nje kakhulu ngane yakwethu kuhlanze kuyintokozo nganza kwethu ukuthi masincinga sinithole angiyaza kukhulula kodwa futhi ayingoba nisitshela esike sakhuluma kakhulu ngendaba yama podcast ukuthi sometimes ngibeni ngawavakasheli ngezizathu ezithile indlela engcinezeka ngayo kodwa kubalekile futhi ukuthi uveze umsebenzi wakho njengoba sesikhulumile baningi abazokubona uMaganga ekhuluma bethi hayibo ayikaninkabi lena kuyaphileka bajabulele khona lokho ukuqonda mhlambe aningaveli phela sekukubi kuphela mina into ebiyenza ngifise ngempela ukufika ezandleni zakho ngiyabuka ama podcast akho angaze ngikuzwe ubuza lembuzo eqhatha abaculi nabantu yes ngoba enye into eyenza ke sesabi lokho ukuthi umuntu uvela abuze into noma kusuke ngangiphoqa ukuthi ngiyiphendule kodwa kusho ukuthi abafuthi basobephendula nje ngokukhulu unganaki abanye babuye beqhatha abantu beqhatha even abaculi bebodwa nje ngoba awukwathi ubize mina kufanele lapha ngizodayisa igama lami umsebenzi wami ubize mina kodwa manje uinterviewa ngomunye umuntu ngiyakuzwa ubani ongamxosha ngengoma hawu usibani kanjani hawu ubani iqhawe lakho yonke lo mbuzo kanjalo ayinaso isidingo engathi abafowethu impela bengaqaphela la ngafuthi ukuthi abafundi lapha ekhaya abafundi nje lapha ekhaya ukuthi buza umuntu ngomsebenzi wakhe angihlulwe imibuzo yakho nje leyo ekhandele yona njengale kade umbuza namanje into ngeke bazongifundisa yabona nje ngeliphela insuku engaki nami okunye obubuza la ngakwazi shuthi njalo ukufunda phela kumi so akube into enjalo hayi ukuthi uphuma lapha usuyofika ku social media ke manje uthi khona into engiyishilo anibeni sayi so one way phela no one way what's the khona usiqale nini one way akuna stop la so nje hayi ngiyabonga kakhulu ngisho njalo kube kuthiwa nginobukhosi thizeni ngabe ngithi ngiyagcoba manje
Akholutha. Hayi cha funa semanga ngoDecember ngizofuna ngilokho ngithole noma imbuzi lapha ekhaya noma isikabhunyana. Ngikuhlabele sona lapha ekhaya ngikubize sizoyihlala lapha uSuthu. Sesiyihlalele sibuku kunomfula wakithi lapha uyibulwane ulazi kahle ibulwane isikhwebisi. Siyihlale lapha sibuka ibulwane isikhwebisi. Usukhipha konke konakho. Imizimba yonke ngakho ngiyadla webhuti. Ngiyadla. So nje ibepheka impela futhi mangihamba khona ukuthiwa ugazi ya Akashiko akusimuntu leya Emwethi kamyami asithathe lento leyana siyishaye futhi ogcina kodwa kunento engiyithanda mangikhuluma nomuntu engifilayo ukuthi hey understand lento mfethu ukuncenxa nje igenge ngasekhaya mfethu ukuthi ayizabalazi ingakhathali bafethu izabalazi igenge abafowethu bazothola ithuba nabo kulunge nathi sibakezelelile akalungi kodwa sinethemba ukuthi nje igenge noma bobani noma uyafunda kodwa nje ukubekezela nje ukuthi ubambe nje umoya kuzolunga. Hey asincenge isikhathi ngeke ngasho isikhathi selapha yonke into. Isikhathi selapha ubhlungu selapha ini ungami entweni oyizamayo. Mfowethu Sizoqondana isikhathi. Yes. Asilokho sincengile nje bafuthu futhi mase siqondene bahlezi besijumeza nathi ukuthi ngeke uphile ngomholo wodwa nani so sebenza amandla mayesavuma yenza sure ukuthi uyasebenza uyazisa kubantu abantu ngeke beze kuwe bakithi mawusu atholile amajazi umsebenzi awuveli lo into oyifundele yibe uhlanganisa kwindawo bazoyiqhamukela ngendlela mina kunabantu engibazi yabangabaphathi manje abaficwa bethengisa emgwaqeni kwezwani language ukuthi hayi lo muntu mangethe khona into la kuleli ikhaya mina kho ukwenza lokho yabona so baningi abantu zobathola phandle hayi uyivalele endlini lokhu hleze ekhaya ukuthi mina ngifundile mina bayongibiza obani hayi suka khulumeli yakwethu bafethu chaka byami ngihambe manje ufuna ngithini hayi noma abeni kabyami kodwa ngithi kuyekubenzima ukuthi iciko lifike lingalithindi nje iciko lilodwa seleka ladlula emhlabeni ukubonga nje umsebenzi esenziwe yabo ngoba la bafowethu zikhona izinto esizenzayo usibona sikhuluma kangaka nje eqondweni nami khona umuntu odlalayo ukuthi noma mhlambe umoya othile osubuye wangena walo ngoba phela imoya iyashintsha shintsha wena ungabona uyacula nani mhlawumbe uculiswa umkhulu owayethile wayecula osekuphela wona noma abo banje mfowethu okuvukelayo bese sihamba isikhathi sethu siphelile eqhawula kwethu angiphiwe kodwa ukulingisa ngiyakwazi angiphiwe ukulingisa ngena lento yami nje uthi ngibone ngashona phi nje mhlambe manga yenquthu ha yeah alo bana awu nazi siyasho nje liphinde lithi kuyo le album hayi awayithini yakwethu hayi ngane wethu ukwenza wenzeke sithi mase siqedile ukukhuluma sithi 100% walokho kade sesikwenzile umsebenzi ongaka we-hour noma close to i-hour or approximately 1 hour kuya ngawo ukuthi usho kanjani kodwa nje ecishe ehlanganisa imizuzu nge-hour mfowethu sibuza ukuthi sikuthinta eucingweni kungahlangani sigcine sikuthola out of 100% umsebenzi wethu wonke esiyikwenze kwenzeke usibeka kuphi siyafisa nathi ukulungisa la esingalungisa khona ntakaba awukade ngiyilungisile leyo utheni shutha wena yabona le ibuzayo ngiyilungise kudala ngize ngathi ngiswela ubukhosi bengichaza khona ukuthi ayikho usaya ke manje ayikho into engathi ngikhala ngayo mfowethu ngiyanika nje uphelele uthathe nje ku100 unifanele bafethu ngiphinde ngibonge nje nethuba yabona ngibonga nethuba ayikho yonke wangiphuma lapha ngiphuma nje ngijabula ngiyazi ukuthi ayikho into engizoyisola ngayo engishilo la so nje ibe mnandi interview konke kuhamba kahle bafethu qhubekani bafethu emva kwalibhamu phela buya kabyami phela buya mkhaya ungesabi mkhaya mina uyazi bethu
usend location. Send location kasazi kuyisenda manje. Angisayisenda hayi angisayidingi. Ngibonile. Okay, asambeni mfowethu. Asibonga kakhulu eNingizimu Afrika, sibonga isikhathi sakho uthe wasipha sona. Hlazi kuyintokozo. Mkaya angivalelise. Valesa noma wehlule noma ngabe ephi mkhaya yakho ke manje. Sambe sikhaya siyolala. Ngiyabonga nina besilo. Salute. Siyathokoza. Bathi hala. Wemphathi wami le malongolelayo nincane kunalento engiyenzayo ubokufike lesohlala esiphendukayo uzokwenza lento engiyenzayo Wemphathi wami le malongolelayo nincane kunalento engiyenzayo ngelinye ilanga nje ukusuke lesohlala esiphendukayo uzokwenza lento engiyenzayo Yes, anganza ukuthi abantu abalindele umsebenzi. Danko. Kwenzeke